Wayegwetshwa uDilikajele inhlalisuthi yasebandleni lakwaShembe yabulala inkosikazi yawo phambi kwezingane maqede yayikhuka ngentambo idinwa ngokuthi yayenqabela ukuba eyothwalela ukuceba. Kube umzuzu onzima enkantolo enkulu yaseThekwini izolo ngoLesithathu ngesikhathi ijaji uSanele Hlatshwayo ligweba ubheka ukwanda celo nomnyango 57 ngecala lokubulala unkosikazi Nwabisa Cele umamkandelo okuthiwa wayesizwa ngabesilisa abangakaboshwa. Ucele ekuthiwa wakha uzungu lokubulala inkosikazi yakhe waqasha abesilisa ukuba bayibulale naye khona emva kokuba umshado ube nezinkinga. Ebufakazini basenkantolo kuvela ukuthi ucele ubulala inkosikazi emva kwamasonto amabili ephumile emzini wabo kulandela ingxabano eyaqubuka phakathi kwabo. Izingane zikaMofi noCele zazikhona kubulala unina kanti zivezela inkantolo ukuthi zambona uyise ebulala unina wayehamba nabo. Zithe uyise wayemile ekhipha imiyalelo kubabulali bakanina. Iphephandaba Ilanga ngomsombuluko lokubika kabanzi ngalolu daba nalapho umndeni kaMofi waveza ukuthi unezinsolo eziqinile zokuthi wabulawela okwenqabela ucele ukuba eyothwala. Ngesikhathi eyolanda isigwebo sakhe izolo ngoLesithathu enkantolo ungene efaka umgexo owenziwe ngobuhlale osesithombeni somholi webandla lamaNazaretha kwazise bebekhona ebandleni lakwaShembe. Bekukhona amanye amalungu omndeni wakhe okuyizingane asithola kwinkosikazi omdala njengoba ubenesithembu. Ubelokhu ebheke phansi ngesikhathi ummeli wakhe umnumzane Roland de Klerk emncengela kwijaji ukuba limzwele uma selimgweba ngenxa yeminyaka yakhe. Uthe uma inkantolo imnikeza uDilikajele lokho kobe kusho ukuthi uyophuma ejele eseneminyaka engu-77. Ucela ukuba emnikeze iminyaka ewu-20 ukuze ezothola ushwele emva kweminyaka eyishumi noma ewu-15. Umndeni uphinde waveza ukuthi ucele ubesebenza kumasipala waseNdwedwe futhi ondla imindeni yakhe emibili njengoba ube namakhosikazi amabili. Umshushisi uGuguxulu uthe uma inkantolo ingagudluka esigwebeni esibekwe noma esibekiwe lokho kuzothumela isithombe sibe emphakathini kholele nasekutheni abantu basithathela umthetho ngezandla. Ucele akakhombisanga ukuzisola futhi akazishongo nesizathu esamenza wabulala inkosikazi yakhe. Umshushisi ufunda isitatimende esibhaliwe izingane zikaMofi noninakhulu wazo. Esitatimendeni sengane endala kaMofi engeke idalulwe ngenxa yemiyalelo yenkantolo iveza ukuthi namanje kuseyinzima ukuba isuse isithombe sikanina ebulawa nguyise. Ithese lokwenzeka lesigameko kayikwazi nokubhekana nezifundo zayo kangoba isiyafeyila noma isike yafeyila ibanga ebilenza. Kubuhlungu ukungabi namama kwesinye isikhathi ngiyaye ngifise sengathi ngingathola umndeni omusha noma ngiye kwenye indawo lapho ngingaziwa khona ngipholise umqondo ngikhohlwa okwenzeka kusho isitatimende. Unkosikazi Nomfanele Majeko Mkandela ongunina kaMofi ukhale ngesilonda esingeke sisuke ezinganeni. Uveze ukuthi ngisho indodana yakhe yaze yasula emsebenzini ngoba yehluleka ukubhekana noma nencindezi emva kokubulawa kadade wabo. Uthe ubenethemba ucele engazitsheli ukuthi angenza into noma kubemethemba engazitsheli ukuthi angenza into efana nale. Ijaji lithe ucele akazange kakhombisa ukuzisola ngoba ubelokhu ephika icala emile ekutheni umsula. Lithe akazange abe nendaba ngesikhathi izingane zakhe zifakaza zibukiswa ngezithombe sikanina ebulewe. Liqhube lathi ubudala bakhe nokuthi ubondla umndeni wakhe akunaso isisindo esingenza inkantolo igudluke esigwebeni esibekwe noma okuDilikajele.